Ngiyaphinda ukunibingelela bazalwane egameni laJesu Kristu. Ngiyabonga futhi nanamhlanje ukuthi uNkulunkulu usabekile enhliziyweni yami ukuthi siphinde siqhubeke sikhulumisane ngalo lolu daba esikhuluma ngalo lokubuyela ekhaya, lokubuyela kuBaba wethu osithandayo. Izolo-ke ubebekile kakhulu kumina ukuthi ngikhulume ngikhulumisane nalabo abayithola bekuma-relationships abangawathandi, angahambisani nempilo yabo, angahambisani futhi nalokho abakumele, ukumele uKristu, ukumele okungcwele, ukumele imizi yabo. Ubekubekile enhliziyweni yami ukuthi ngikhulume lokhu ebengikukhuluma abekubeke enhliziyweni yami. Bekuwukuthi kuyena uvula isango ukuthi umuntu ose-stuck akwazi ukuphuma. Aphinde avule iy'ngalo zakhe, opening his arms, ukuthi lowo onokwesaba oyibona engathi uselahlekile, he'll be able to receive them to his arms. So namhlanje okubekeka enhliziyweni yami-ke kulokhu ukuthi sewulenzile lelo phutha, wa-repent-a, wa-confess-a, wa-repent-a, wawubona umusa kaNkulunkulu, wakunqaka uBaba, wakubuyisela ekhaya lakhe, nawe wabuyela ekhaya. Ebese-ke kuba nesikhathi-ke futhi se-healing, ngoba kahle kahle ukuze ukwazi ukuthi uyongena kuleyo relationship, uyongena endaweni ozaziyo ukuthi ayikufanele, ngoba into eyenza ukuthi ungabi nayo i-peace uma usungenile lapho, ukuthi nawe usuke ubona ukuthi le ndawo okuyona ayikufanele. But ukuze ukwazi ukuthi uyongena lapho, kusho ukuthi kusuke kunendawo, isikhala esivulekile empilweni. Leso sikhala singabe sivulwe iy'zathu ey'ningi ey'hlukene. Ngamanye amazwi, an open door. It means there is an open door in your life. Mhlambe awuyazi le open door, mhlambe uyayazi, but that means there is an open door. Akwaziyo ngayo ukuthi uSathane angene azoku-attack-a kule area of your need because there's an open door. So uma usufikile-ke ekhaya, into engiyithandayo ngoNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ufika kuyena, ufike uthi nakhu mina ngiyimanikiniki, uyiphosa ezandleni zakhe. Akabe lokhu ekubuza ukuthi wena bowuthi wenzani, bowuthi ucabangani, bowenzani. Uyaku-receive-a kahle, akusondeze. Lithi ilizwi lakhe uyakuqukula, akubeke right next to his bosom so you can feel his heartbeat. Ingane mengabe uyithatha, let's say ingane encane nje, uyayithatha uyibeke, mhlambe iyakhala, uyithathe uyibeke la esifubeni sakho next to your bosom and then i-feel, noma ngabe umama noma ngabe ubaba, i-feel nje your heartbeat, i-feel your closeness, the warmth of your body against their little body. Iyathula, ibe calm. Kuphele lokhu okukhala ekade kukhala, uyizwe nawe ukuthi hhayi, iba calm. Kanjalo-ke nathi ngesikhathi ushayeka laphana ukule relationship, usubuya usuza kuyena uNkulunkulu, usuzoyiphosa kuyena. Uyakuthatha, aku-lift-e, akubeke right next to his bosom. Wenzelani na? Ukukhombisa ukuthi you are accepted in the beloved. Ukuzwa futhi ukuthi uzwe le warmth kaBaba, uzwe ukufudumala. Angithi lapha obukhona kufana nokuthi you have gone out of the sheep pen, you have gone out of the things that form the core of who you are. Uye lapha ngaphandle. Ngesikhathi ubuya, uyakuthatha yena ukubuyisela kwi-sheep pen. Ngesikhathi ubuyela kwi-sheep pen, kuqala i-process-ke manje ye-restoration. Ukuze kube kahle nale restoration, uzoqala manje akukhombise izinto ukuthi this is the area eyi-open door empilweni yakho. Nakhona hhayi ukuthi le area uyivezela ukuthi wena feel guilty, no. There are things empilweni that you are able to repent for because uzenzile wena. But there are things empilweni ezenziwa kuwena that you cannot repent for. But they require something from you, they require i-forgiveness. So ngesikhathi ekukhombisa ukuthi this is the area ene-open door, eyi-open door empilweni yakho, le akwaziyo ukuthi omubi angene kuyona azokuphazamisa endleleni. Kukabili. Kungenzeka ukuthi i-area that wena okufanele nje uvesane humble yourself and repent for, or i-area le wena you also need to humble yourself and forgive. I-forgiveness ithatha i-humility. Ngobani? Sometimes uma ngabe si-hurt, into eyenzakalayo uyaqala wakhe some type of a wall ngaphakathi kwakho because you want to protect le area le e-hurt kuwena. Ngesikhathi wenza njalo, u-create lowo wall, you cut people out of your life because you believe that that person is causing me hurt, that person is causing me pain. So ngesikhathi uzama uku-protect-a this area e-hurt, you build a wall around yourself ngoba ufuna ukuthi laba abakhethile bangaphinde bakwazi ukungena ngaphakathi bezoku-hurt-a futhi. Kodwa into ebalulekile ukuthi uNkulunkulu uluthando. Ngesikhathi usuze kuNkulunkulu, uze kumnikazi wothando. Umnikazi wothando wenzani na? He will fill you with so much love that it will overflow even to the people that hurt you. That's why ethi bless those who hurt you, bless those who curse you, bless those who spitefully use you. Uma ngabe ethi bless those people, akasho ukuthi wena manufacture from your own strength or from your own mind, manufacture i-forgiveness. Uthi no, take from the forgiveness that I've given you and give it back to those people that hurt you. Ngamanye amazwi, you become a conduit of blessing, you become a conduit of forgiveness, because that forgiveness doesn't come from you, it comes from God. If you remember izolo mengabe ngikhuluma, ngithe ukusizakala kwakho aku-depend-i kuwena, it depends on the finished work of the cross. Kanjalo nokuxolela kwakho aku-depend-i kuwena. Uma ngabe u-hurt, you are not thinking about forgiveness. Umuntu o-hurt nje, you are thinking about protecting yourself. Umuntu o-hurt, you are thinking ukuthi that person is bad. The person oku-hurt-ile becomes a baddie. You don't want them in your space. That is what you think uma ngabe u-hurt. Kodwa ngesikhathi ubuyela kubaba, ngesikhathi umuzwa ekupholisa, ngesikhathi umuzwa efaka i-balm of Gilead, epholisa lesilonda lesi ofika naso wena uqhamuka la ushayeka khona. Ngesikhathi enza leyo yinto leyo, kwenzakalani na? Kudibhika lama walls that we had created around you. Ngesikhathi kudibhika lama walls that you had created around you, there is a sense of humility eyenzeka ngaphakathi kwakho. Because sometimes uzothola ukuthi that hurt izikwenze ube proud. You mustn't hate proud people. Isikhathi esiningi pride ifihla i-hurt. Kukhona i-hurt esuke icashile ngaphansi kwale pride, masquerading as pride. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu unama-anger issues. Lawo ma-anger issues uzothola ukuthi ngale kwawo khona i-hurt. So that's why uNkulunkulu athi bless those who curse you, bless those who spitefully use you, bless those who do all kinds of evil against you because of me. Uma ngabe ethi bless them, ukuthi uNkulunkulu akabuki njengathi. Thina sibuka kwi-surface, short sighted. UNkulunkulu looks at the heart. Uthola ukuthi this person oku-hurt-ayo wena, they feel more pain within themselves than you. So what they are doing, they project their pain onto you. Wena-ke, when you bless them, you are releasing them of whatever that is causing them pain inside. Akulula, akulula, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukukwenzela lokho. Futhi kuthatha i-humility, kuthatha i-humility to admit failure, uze uNkulunkulu uthi ngi-fail-ile la, ngihlulekile la, help me, Lord. God helps you, akusukumise, aku-strengthen-ishe. Ngesikhathi eku-strengthen-isha, niyakhumbula uPeter uma ngabe efikelwa i-weakness, emphika uKristu, ethi I don't know this man, I didn't know this man. Waze wamphika kwaze kwaba u-3. Kwakuyi-weakness yakhe leyo. Kodwa uJesu wathini kuyena? "When you are restored, go and strengthen your brothers." Kusho ukuthi uNkulunkulu usuke esazi already ukuthi no matter what is happening in your life, there will come a point in time There will come a point in time where you will be restored. Akunikeze i-message while you are still in pain, while you feel like you have nothing to offer anyone. Akunikeze i-message athi, "When you are restored, go and strengthen your brothers." Who are your brothers? The very same people that hurt you. Those are your brothers. So uthini uNkulunkulu lapha? Akupholise, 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 bese ethini? Buyela back. Buyela back, humble yourself, uphindele kulabo bantu that you felt were using you. If bekunale relationship ebesikhuluma ngayo, where someone is masquerading, where the enemy uses someone in your life masquerading as an angel of light, you go back to those people because God wants them. God wants them to come to the knowledge of the truth, which is in Jesus Christ. UNkulunkulu uthanda wonke umuntu amdalile. Wena ungangena lapho, ungene endaweni ezoku-cause i-pain, kanti uNkulunkulu uzosebenzisa leyo pain ongene kuyona as a message, bese ethi phindela lapho, uyobalanda, ubabuyisele nabo la, ngiyabadinga. Liyasho ilizwi ukuthi ekugcineni he will draw even the outcasts. Angithi umuntu om-hurt-ile, in your mind you've cast those people out, you don't want them in your life. God wants them. He wants them for himself. He wants them in the kingdom. Bese ethini? Go back. When you go back, you go in humility. That's humbling, that's very humbling ukuthi uhambe uphindele kumuntu oku-hurt-ile, kube uwena ofika uthi uyaxolisa. Uxoliselani? Uxolisela your part kuyo yonke into. Uxolisela your part. Angithi manje you are sober, usubonile ukuthi lokhu engikwenzile nami kube yiphutha. Not because you wanted to, it's not, it wasn't premeditated, but when you sit back and look in retrospect, usuyabona ukuthi nami I played a part, I played a role. There's a role that I played kule ndawo. There's a role that I played ekuvumeleni. I allowed some part of this to take place in my life. So wenzani? You humble yourself. You are healed now. You are strengthened now. You go back to them. Ubuyelani kubona? Abadalwanga uSathane, badalwe uNkulunkulu. So when you go back to them, you are going to open the door that God opened for you to come back home. Usuba yi-conduit ye-grace, usuba yi-conduit yomusa kaNkulunkulu, usuba yi-conduit yothando. You're not going back to say, "Asiqhubeke nento yethu kube mnandi ngoba sengipholile." No, you are going back to say uNkulunkulu ulothando. You are going back to say, "God has forgiven me, I forgive you. God has forgiven you." You are spreading the good news of grace kubantu that you think are not deserving, because kwathina we are not deserving. That is why it's grace. We are not deserving. Siyona ngey'khathi zonke, kodwa uNkulunkulu usithanda every day. So yilokho-ke okubekeka enhliziyweni yami ukuthi ngalesikhathi usubuyelile ekhaya, uNkulunkulu waku-strengthen-isha, uNkulunkulu waku-restore-isha. Ungabakhohlwa labo bantu abakonile. Ungabakhohlwa ukuthi nabo bayamdinga uNkulunkulu. UNkulunkulu yena self uyabadinga. That's why ethi bless them. Thina senzenjani? Umuntu mekonile, umfisela ukuthi ayi-feel-e lento oyi-feel-ile, abuzwe ubuhlungu obuzwile. Simfisela kanjalo, kodwa uNkulunkulu akabheki kanjalo. UNkulunkulu ubabuka nabo njengala mehlo kade ebuka wena ngawo. Ngesikhathi wena uy'bona ukwi-weakness, wakulanda, waku-strengthen-isha, waku-restore-a. Lawo